Uyazi ngiyafisa ama-Africans eke enze njengoba enza nje. Uyabona njengoba enza nje mayephusha ama-agendas wawo. Uma ephusha i-propaganda etshela umhlaba wonke ngeSouth Africa, engcolisa igama leSouth Africa. Uma benza sure baspread amanga ngeSouth Africa. Besebenzisa imedia, wonke ama-platforms emedia. Ngiyafisa ke benze the same, baphinde futhi batshele umhlaba wonke ukuthi kahle kahle yini le abasinyanyela yona, basizondelane singama-South Africans, singabantu abamnyama base-South Africa. Sabenzani? What have we done to them? Fellow Africans, what have we done to you? Sanenzani? Bantu basezwenikazi lase-Afrika. Sanenzani? Nisizondelani? Yini le sayenza kini? Leyenza nisinyanye kangaka. Yazi guys, kuhlula noma nisuke emazweni enu. Basuka nje ngenhloso eyodwa nina. Nisuka nje ngenhloso eyodwa ukuthi nizoqeda ngama-South Africans. Ngabantu abamnyama particularly. Nizodila ngathi. Particularly nizoqeda nje ngathi. Nisuka nje niza ngaleyo nhloso, ngaleyo attitude nje ukuthi nina nizoqeda ngathi. Sanenzani? Yini le sayenza kini? It's either nize ngokuzofuna amathuba omsebenzi kodwa lapho kufanele ifike nigudluze umuntu omnyama. It's either nize ngokuzofuna amathuba ukuthi mhlambe nani nibe namabhizinisi ni-own. Nazo ukuthi kufanele nigudluze umuntu omnyama. Nize ngecrime. Nazo ukuthi kufanele nigudluze umuntu omnyama wase-South Africa. Nize ngokuzobulala. Nazo ukuthi into engimele ibulawe nje umuntu omnyama waseNingizimu Afrika. Sanenzani ma-Africans? Yini le sayenza kini? Nize niyalazi inxeba ama-Africans man. Inxeba nize niyalazi nina. Niyalazi inxeba. Okungizwisa kakhulu ubuhlungu ukuthi indlela enilwa ngakhona you are so brutal. Nidila ngezingane zethu, inxeba niyalazi. Uyabona ayikho into ebulala ination njengokuthi wena udile nabantwana uqede izingane zakuleyo nation. Ayikho into ebulala izwe njengokuthi wena ufike udile nezingane zakhona uqede zona. Niyanazi ukuthi ingane yomuntu omnyama waseNingizimu Afrika mayingafundi ayidla ama-drugs phela nje. Uma niphethe ama-drugs nazi ukuthi kufanele wafide yona nje ingane yomuntu omnyama waseNingizimu Afrika. Akube i-customer lane lama-drugs kuphela nje manibona yona. Nina nazi ukuthi ingane yomuntu omnyama into yokuthathwa nje ishushumbiswe. Shushumbiswe ihambe iyohweba niyoyithengisisa ucansi endaweni zenu lapha nithengisela abantu basemazweni. Singama-Africans kodwa nikhiphe izingane zaseNingizimu Afrika ndizisa kwamanye ama-continent ukuthi zona maziyohweba ngocansi, niyayidayisa. Nihweba ngazo. Nayitraffic. Ingane zabantu abamnyama baseNingizimu Afrika nihweba ngazo ama-Africans. Sanenzani? What have we done to you? Nina nazi ukuthi mangabe nifuna amaphathi omzimba ukwenza le mithi yenu engayazi ukuthi nani kade nithathaphi, nani kade nizwe ngobani ukuthi umuthi uyenziwa ngomuntu. Nazi ukuthi kumele wenziwe ngomuntu waseNingizimu Afrika, fanele kubulawa yena. Qeda ingane zethu, niqeda abantu besifazane bethu South Africa. Sanenzani ma-Africans? What have we done to you? Niyalazi inxeba ama-Africans. Niyazi ukuthi kufanele nigadle kuphi ukuze niqede ngathi. Ayikho into ebaleke njengomuntu wesifazane ukwakha isizwe. Umuntu wesifazane very very important when it comes to building the nation. Nina ke nenza sure ukuthi nisebenzisa ithuba to destroy abantu besifazane baseNingizimu Afrika, particularly laba abamnyama njengani, njengathi.
sanenzani? What have we done to you? Nibaphendula omahosha. Nyenza sure ukuthi kufanele nibaqede bangabi lutho. Niyaqeda ngabo. Nibaphendula omahosha. Uma nicabanga ukuthi kufanele nishushumbise abantu, nazibona, niqeda bona, nidila ngabo, bayibhizinisi kini. Mani babona nje nibuka ibhizinisi nina. Mani enza amabhizinisi enu lawa, lamabhizinisi okhohlakala. Nazi kufanele kube khona umuntu waseNingizimu Afrika, umuntu wesifazana waseNingizimu Afrika eloke ebhizinisi entertainer lapho. Akhule ngelutho. Akhule ngelutho. Kuphele nya ukuba imbokodo. Abe siphukuphuku sento nje. Into engeke uzuye sayenza lutho ngoba vele akugcini lapho. Nigcina nimenzisa ezinye izinto ingakho nibathumela nasemazweni naphesheya nebalandisa ama drugs nibahambisa ama drugs lapha yana bawaphathe ngomzimba wabo just because anine ndaba. You are failing to defend or to protect abantu besifazane base-Africa, particularly iSouth Africa. Abenu nibashiye emazwenini. Anibalandi manifuna ukwenza wonke lamabhizinisi okukhohlakala. Anibalandi ukuthi nizokwenza sabona yonke le nonsense eniyenzayo. Nidila ngabethu la eSouth Africa. Nidila ngabantu besifazane bala eNingizimu Afrika. Nidila ngezingane zethu amantombazane kusekuncane nibe niqeda ngakho. Nenza short nasikhula nje singasena lutho into ethi sifazane. Sekuphelile. Sesinento nje singaseyilutho vele. Sanenzani? Nibaleke emazwenini nithi isimo sithafu emazwenini kodwa nibaleke nodwa madoda aseAfrika. Nashiya abafazi benashiya ingane zenu. Kusho ukuthi yini nodwa nje nihlukumezekayo emazwenini nina. Lempilo enzima esemazwenini inzima kini nodwa nje. Nashiya phansi nina nabaleka neze South Africa. Manifika la eSouth Africa nizokwenza ukukhohlakala kodwa. You are failing ukuthi nibuyele emumva niyolanda amakhosikazi landa ingane zenu nizoyenza yonke lento eniyenza. Cha. Anikwazi ukwenza lokho. Why? Because i-content zoyisebenzisa khona ibhizinisi leni enilibona eliphefumulayo. Ingane yaseNingizimu Afrika, umuntu wesifazana waseNingizimu Afrika. Uma nenza icrime la nifuna ukubulala abantu nenza yonke lento nibamba inkunzi. Nazi ukuthi kumele kubulawa umuntu waseNingizimu Afrika. Futhi khona abantu ngeke nabona indoda nithi nibamba inkunzi. Niyaqeda ngathi. Sanenzani ma-Africans? Yini le sanenza yona? Ngiyafisa ke nisebenzise the same platforms ukuthi nitshele umhlaba ukuthi yini le esayenza kini. Ngoba ngisho noma nifuna amathuba omsebenzi, into enazi ukuthi ifanele igudluzwe umuntu waseNingizimu Afrika, nazi ukuthi kumele kususwe yena, ku-operate nina, kusebenze nina, ku-dominate nina yonke into. Ngisho na kuyi-crime. Uyabona into ye-illegal mining? I-crime leyo. Ama-South Africans were doing it. Right now, every time actually kufiwe, nina niyababulala in numbers. Niyaqeda ngabo. Abantu abazenzela i-crime nje nabo ngokwabo. Niyabaqeda. Why? Because nifuna kudominate nina kiyo yonke into ngisho na kuyi-crime. Abadayisayo abanamasiphaza shop nibasebenzisa kabuhlungu, nisebenza nezigebengu, nibathumela ngezigebengu lezi ezenza ilokhu lento lethu extortion ukuthi mayibahlukumeze ukuze amabhizinisi abengeze ukusebenza so that nizosala nodwa efieldini. Sanenzani? Nibathumela ngalezi zigebengu lezi nisebenzisana nazo ukuthi mahlukumeze labantu abavula amasiphaza shop ukuze kuzosala nina nodwa. Yini le esanenza yona? Nifuna senze njani? Just because nifuna ukuthi ama-South Africans ephelele emgwaqweni edlela ama-drugs enu eba ama-customer enu kulezi zinto lezi engasile. Nenza sure ukuthi niya-destroy. Then uma ngabe thina sikhuluma, we are a problem. Nikwazi ukuspread amanga emhlabeni wonke nitshela umhlaba ukuthi ama-South Africans ayilokho. Asilwe nani? Asinibulali. Sithi go back to your countries. Nifixe ama-countries enu ukuze sizokwazi ukuhlangana kahle. Sihlangane ngokuzohwebelana, sihlangane ngokulungisa i-Africa, sihlangane nge-unity. Sesisonke wonke amazwe balanced in terms of i-economy. Cha, anifuna ukwenza lokho. Into enifuna kuba la niqede thina. Cha, yini le esanenza yona? Ngiyafisa ke nitshela umhlaba ukuthi anenzani ama-South Africans, particularly laba abamnyama. Yini le esayenza kini? Nisizondelani ma-Africans?